Baby, uthi uyeka nini lento yakho yobugebengu? Cha, kodwa ngoba uwena futhi ngizokuchazela ukuthi ngiyeka nini le. Nini lento yakho yobugebengu? Awukahle phela nawe usuthetha kangaka. Hawu, ngeke ngikwazi mina ukuthanda nesigebengu. Uyeke Kwanda lento, mfethu, ngicela uyeke. Ayingiphathi kahle, yeke Kwanda lento oyenzayo. Vele awukazi u-act production before le. Me, I was just living my dream, although. Kwanda, vele impilo yobugebengu ikuchazaphi? Ikuchazaphi? What is the main reason vele? Yini? Ukuthi awuqonda-stand nadala. Inkinga, hey. Awuzina nefoni lapho yebo. Sinje. Kunjalo. Amafoni. Awekho ophethe. Uyakhuluma. Zithini? Lokhu nifike kugijima nje la. Indaba zithini? Nansi ifoni, mfethu, ngingafuni. Sifuni. Usitana. Fresh. Manje mfethu enye-ke isuke yawa yangena emanzini, manje sivele sayitshinga ngoba phela ibisifile. Hayi, madoda. Iwa kanjani manje ifoni? Shuthi le ndaba Sibaleke, sibaleke, ingakho sifike sisi. Hayi, le ndaba yefoni, shuthi nje uncuzule imali eningi ke. Ngoba nawu 20. Yeah. Oh. R50. 20 kodwa. Yeah. Iwa kanjani ya? Sikuzeleke la, singabe sithatha isikhathi. Hayi, na. Hayi, ya yasebenza ifoni. Awenze kahle wona umsebenzi wakho. Ethi hayi, bengisacela iy'mfanelo zami ngibona. Ah, ngoba ngakubona ukuthi ayithanda imali. Akhulumi nami kanjalo ukuthi ufuna ukubana. Naye kodwa bamba kanje. Ethi awusho, vele ngibanga nale ntombazane le yakho. Okokuqala angiyena upethu wakho. Okwesibili naka iy'ndaba zakho futhi. Sorry. Hayi, ngoba uyayithanda indaba ngizokuchazela. Mina naleya ngane isitha sami kahle kahle leya ngane. Isitha sami leya ngane, kodwa engilibe kuchazela izinto ey'ningi. Leya ngane yangenza into ebuhlungu. Soma lapho kwamanje. Hayi, okay bafo, ngiyakuzwa ngithi ngisacela ingena kwakho ekusungulile imali. Ah, okay. Hayi bo, kwenzakalani lapho? Malume, ngicela ungisiza ngento la. Khona abafana abadayisa insangu, so ngicela ukuthi ungisize ngabo abo bavathele. Ukuthi ngiyahluleka mina. Ngeke uzihluleke malume, iy'ngane nje. Ngiyasambili. Bashalo zanda. Ayi mfethu ngeke besishaye laba. Uthe zanda. Nikuba insangu la. Ikulo. Lethi insangu. Uraza nginayo insangu. Ayikho Yenza insangu. isilima. Awu uraza ayikho insangu. Nanje insangu. Nanje. Insangu wena. Bafethu. Yini? Correct, correct. Oh, wena macala futhi. Correct. Ah, ngiyakubamba namuhla. Ngifundele. Hayi bo. Ngithini manje? Ngisiza bafethu. Baba ngicanga bafethu. Abangensango. Uyamazi umuntu amsiza kanje lo mfethu lo. Hayi mfethu. Azubalo mfethu. Bashaya abafana ezandla. Ilapha mfethu. Bafethu, ngithathe le nsangu. Ngithathe le nsangu. Ukukhuluma nawe mfethu. Kodwa manje ukhala ngani? Insangu mfethu. Uthi babangensango. Hayibo. Ngithathe le nsangu bafethu. Oh, imana njalo. Kwenzakalani? Niyazi njengoba uhlupha lezi ntwana niphethe mina operator la endaweni. Yazi ukuthi njengoba lezi ntwana niphethe insango ngithume mina. Yini lo iphuca yona? Insango yami yazi le. Ucelani nensango? Eh? Ufike nini vele la endaweni wena ungitshele nje usuzohlupha intwana nje. Uqala tshela mina operator. Ngokwami akubuye kumina. Hehe, kumnandi la, kuyaliwa la. Wangihlahlela amehlo wena nomculo washaya washona engasazi isilisa. Wena isipakupaki sabafutha la wena. Wena manxeba yini? Kunika yini umfazi wakho uma unantombi wena? Elimnyama ezokuvuka ekufeni-ke wena. Wena uzofa kusasa yabona indlela engizace ngayo. Wena nopepe. Unopete. Hey, uthi ngiphume kuwena. Fana sijwayela kabi. Animhubhe wafethu. Wena ubalekelani?